Ungqongqoshe woMnyango wezokuBusa ngokuBambisana neNdaba zoMdabu, uMhlonishwa uSipho Hlomuka, udlulise amazwi enduduzo kwisizwe samaNtungwa Kholwa ngaphansi koMasipala wasoThukela njengoba kukhothame inkosi yaso lesi sizwe. Ukukhothama kwenkosi kushiya isikhala esikhulu kusona isizwe kanye naso isakhiwo sobuholi bomdabu kwisifundazwe kanye nakuwona umasipala wesifunda uThukela District njengoba inkosi ibineqhaza elikhulu ebilidlala kakhulukazi ekusizeni umphakathi kanye nokuqinisekiseni ukuthi umphakathi ubambisana nawo uhulumeni ukuqinisekisa ukuthi izidingo ziyatholakala. Ungqongqoshe Hlomuka udlulisa amazwi enduduzo kuwona umndeni, isizwe kanye nawo wonke amakhosi aseNdlunkulu emva kokukhothama kwayo inkosi. Ungqongqoshe usephinde wathumela izisebenzi ukuze ziyoduduza ziyosiza umndeni njengoba ubhekene nefu elimnyama.